Mbukele olapho ekhaya, ngiyakubingelela emagumbini amana omhlaba. Kunabantu abangaphiwanga ukusebenzisa umuthi. Kunabantu abaphiwe iwasho. So isimo somuntu, izimo zabantu azifanani. Kukhona isimo esimukela kumuthi, sikhona isimo singamukeli kahle umuthi. Hayi ngoba lo muthi usukungasebenzi, uyasebenza kodwa isithunywa sakhe nedlozi lakhe livuma kakhulu iwasho. Omunye umuthi uyamvuma uvele nje into ehambe kahle ngani ngomuthi. So mbukele khona ekhaya, sinezimo ezingafani emzimbeni yethu. Uthi mthandazi wami noma kunjalo usukumela impilo yakho, uhambe uyohlola, hamba ulungise impilo yakho, uzigeze, uzifuthe, uphalaze, ulungise isimo sakho mbukele okhona ekhaya, ukuze impilo yakho ihambe kahle mbukele okhona ekhaya. Kule Sunday esiya kuyo ngibe ngenze inkonzo yeyibusiso mbukele okhona ekhaya. Enkonzweni angikhoza khona isitaya sokuphila Church in Zion. Ngibe ngenze inkonzo yeyibusiso ngikhulekela izingane ezifunda isikole, khulekela abantu. Umuntu uza nenhlabathi yakhe ngizomkhulekisa, ngimkhulekele. Nalaba ode iwasho nazi mbukele khona ekhaya, siziyahamba njengamanje, zihamba ngeCourier Guide. Use-Eastern Cape, useMthatha, useSoweto, Johannesburg, Durban, useLimpopo, Bloemfontein, whatever lokho khona around South Africa ziyefika. Nakwamanye amazwe mbukele khona ekhaya, ngike ngizama ukuyihambisa iphathise like njengeZimbabwe, ziyafika mbukele khona ekhaya. Swaziland ngiyayithola iwasho zikhona. Inkosi nibusise, uNkulunkulu anikhanyise neza amandla. Umthandazi wami uthi kini uyanikhulekisa futhi uyanikhulekela. Lapha ekhaya la ukhona ngifuna ukukhulekela inhlabathi yakhona, kulela abantwana bakho abafunda isikole ukuthi baphumelele babe nenhlanhla, ngoba zikhona izingane ezigcatshwako, ezingane eziqiniswako. So eyingane iyaphasa ondlula enye ingane ifika eklasini ifika ilale lena ibe nemdlandla. Why? Ibese iyalekeka lela eceleni. Ekhaya kini akwenzeki lutho, ekhaya kini akukhanya lutho mbukele khona ekhaya. Ngithi kuwe mazilunge izinto, phumela mbukele khona ekhaya. uDlamini Mthandazi useMpumalanga, ngithi kuwe God bless you, Jehova abe nawe.